Hayi mani kamantombazane ngikhetha, akhetha wena ngoba ngazi ngizokumela. Hayi mani kamantombazane ngikhetha, akhetha wena ngoba ngazi ngizokumela. Ngakho ngithi ngiyabonga, ngiyabonga, isicelo sami wasatha futhi wasamukela. Ngithi ngiyabonga, ngiyabonga, isicelo sami wasatha futhi wasamukela. Esikhathini edlule ngifuna njengawe, yazi kwakunzima kanjani. Ngihambe ngizula ngifuna nothando kodwa engatholakali. Ngangilokhu ngizibuza ukuthi kanti egcineni mina ngiyothola njani, ngoba isicelo sami beshaya indiva futhi ngempela bengasinaki. Hey, lapho ngokunento engihlupha eyayenza ukuthi ngishintshe amantombazane, ngashintshe ngalena kokuthanda ngoba ngizama ukuthola ikhaya lami. Kwanenhliziyo ephukayo njalo mangabe ngakuthole ngikufunayo, ngangigcina ngumuntu ongazazi, umuntu ongangazi ukuthi ngifunani. Hayi kamantombazane ngikhetha, akhetha wena ngoba ngazi ngizokumela. Hayi mani kamantombazane ngikhetha, akhetha wena ngoba ngazi ngizokumela. Ngakho ngithi ngiyabonga, ngiyabonga, isicelo sami wasatha futhi wasamukela. Ngithi ngiyabonga, ngiyabonga, isicelo sami wasatha futhi wasamukela. Yazi ngizibona mina ukuthi kwafika wena empilweni yami kwashintsha, manje sengiyarizini ukuthi ophosile eceleni kwakho uyangidinga. Wedali kubonga mina elisothandweni nami senginasisizinde, engabe ngiyopopha nini ekugcineni nami ngikwazi ukufeza izethembiso. Ngifuna ukuba indoda kuwena, ngifuna ukwenza sure awisoli ngesinqumo sakho, angifuni ekhanda amahloni kuwena. Ngifuna ukuba le ndoda wawiphuphe emaphushweni. Hayi mani kamantombazane ngikhetha, akhetha wena ngoba ngazi ngizokumela. Hayi mani kamantombazane ngikhetha, akhetha wena ngoba ngazi ngizokumela. Ngakho ngithi ngiyabonga, ngiyabonga, isicelo sami wasatha futhi wasamukela. Ngithi ngiyabonga, ngiyabonga, isicelo sami wasatha futhi wasamukela.